Thank you. Thank you so much. Thank you. Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Emelo, Mpumalanga, South Africa. Siyabonga kakhulu. Sihlale kahle eMpumalanga. Lokhu safika la ngeweekend. Msombuluko namhlanje siyahamba. Sibonge kakhulu umfundisi uNxumalo nomfowethu uMntambo bebandla iRainbow International Deliverance Ministries. Siyabonga kuleli bandla. Siyabonga. Lilapha nje ku-N11, mawuthi N11 la ngezansi ngaseBoxer. Siyabonga mama. Siyabonga kakhulu. Thank you. Siyabonga mama. Thank you. Thank you. Sihlale kahle, siyabonga kakhulu. Umnikelo eniwufakile. Umnikelo ngaphandle kwe-accommodation ne-transport. Ninikele imali ewu-32,154. 32,154. Singabali ukulala ke la, singayibali i-transport. Ukhumbula i-transport ibiwu-5,000 enisibekele yona eceleni. Naphinda futhi nasiphukela lapho 900 rand abawu-4, 908 abawu-4. Siyoyibalela ke. Siyabonga kakhulu. Rainbow International Deliverance Ministries. Thank you. Thank you, Emelo.